Siphinde sinibingelele kule channel iKhaya TV2. Lapho ke esasise Moses Mabhida ePeople's Park. Lapho kwakunomcimbi kaMaskandi owawubizwa ngeMother of All Maskandi Festival. Lapho kwaba khona umculi owayenza ezibukwayo estage. Saze sabathola ithuba lokuthi sixoxisane naye lo mculi ogama lakhe kunguVumile Mngoma. Siyacabanga ukuba lo mculi siyamazi sonke ngengoma eyaduma kakhulu eyayithi iThayile Moto. Soke silalele le ngxoxo ekhethekile esabanayo naye. Kodwa ke ngaphambi kokuba ulalele le ngxoxo sicela usubscribe kule channel ukuze sikwazi ukulethela amanye amavideo. Siyabonga. Igama lami nguVumile wakamngoma. Abantu abaningi ke bayangazi, abangangazi umculi weThayile Moto, abaziyo nje udumo lweThayile Moto namaculo amaningi ke asengidume ngawo. Ngumuntu oqhamuka endaweni yaseMbumbulu, ngumama ngiyontombazane ngumama nje. No mama ngibona isimo sezulu singasihle kodwa ngibona indlela eniperforma ngayo ma. Kwa ithi isimo sezulu ngoba sinje sinikeze maphi nje ama challenges mhlambe noma eziphi ingqinamba elihlangabezene nazo. Sibe ningi ingqinamba ngoba mina ngumuntu oshaya oqenu nobhuquza phansi uma ngabe esebenza, kodwa manje umuntu uyabhekelela ukuthi sinemisebenzi eminingi esizoyenza. Siney'ndawo ey'ningi esibizwe kuzona. Sengathi ungangavele nje ungene uyishibilikise uphuke mangabe uyaphuka uyabona leyo nto. Sibe sicabangele lokho ukuthi imisebenzi phela siyayidinga ngoba siphila ngayo. So lo mzimba kufuneka siwonge. Isiphazamisile kakhulu imvula kodwa ke umsebenzi wona ube muhle, usebenzeke kahle. Ngiyabonga mangicela nje lapha 2 minutes yini ma ewenze wakhetha uMaskandi kukho konke nje ma. Kuyona wonke ama-genres. Ngikhethe uMaskandi ngoba iyona nto engiyenze kusukela ekuzalweni kwami, ngoba abazali bami bebabaphathi endaweni lento ekuthiwa amagoso. So ngikhethe kona ngoba iyona nto bengi-understanda kangcono nengiyithandayo. uMaskandi usemula emthambweni yami, although ngumntwana kaNkulunkulu ngikhonza ngisindisiwe futhi, kodwa uMaskandi ula kumina. Ngasizakala ke futhi ekutheni ngithi mangiwuqala nje ngibe ngihamba amazwe aphesheya, ngigijima yonke indawo, sebenza nomasipala, yabo ngabona cha uyondla impela ngavele ngawuthanda kakhulu. Yingakho ke ngawukhetha, ngangikwazi ukucula igospel namanje ngiyayicula igospel, ngicula wonke umculo okuthiwa angiwucule ngoba ngiphiwanga ukubhima. Kodwa uMaskandi ngawukhetha ngoba ngangazi ukuthi sasihamba amacece, sihamba imijado, sihamba zonke lezo ndawo. Kuyona into engiyazi kangcono noma ngangingazi uMaskandi, ngangazi umculo wesigubhu, kodwa njengomuntu ocreative into ngikwazi ukuthi ngiyenze ngokuyicabanga. No ngiyabonga mama, ngicela nje 2 seconds ovala ma. Abantu ababukelile mhlawumbe uperforma noma ababukela manje ngoba ngi-interviewer, mhlawumbe abafisa mhlawumbe ukumema noma mhlawumbe abafisa ukuthi kukhona into abanayo abafuna ukuthi bacela mhlawumbe uperforma kona, utholakala kanjani? Ngitholakala enambeni ethi 0848932166. Kodwa senginemanager manje, umanager wami udadewethu. So uyena oyasebenzise lelo thuba. Sengathi ke mangithola inamba yabo bese ngidlulisele kuyena. Bengethuki makukhona omunye umuntu abangasebenza naye. Ngisacela ukuthi ngigcwalisele ke kuloko futhi okunye la ngihamba neqembu okuyiqembu elibasemva kaVumile, engiphinde futhi ngifundise abaculi abasuke befuna ukufunda ukucula, ngibafundisele esikoleni ekuthiwa intombi zikaVumile. Uma ngabe nje bengabukela wonke lamantombazane intombi zikaVumile, bese kuthi insizwa lezi zonke nizibuka la nazo ifundiswe yimina umculo, ama-bulldogs wonke lawo. So ke angiyena umuntu oba nomona ekuthini ngikwazi ukusiza omunye. Ngiyakwazi ukuthi ngibasize, senginamaqembu awu-8 esengiwakhiphile ngokwehlukahlukana. Abanye bawo-MC, abanye ngokunjalo o-DJ abaphuma khona la, abanye ke bacula uMaskandi. Nje umuntu ngiye ngithi nje lelo talent onalo ngiyakukhuthaza kulona. Ngifuna ukusho ke emakhaya kubona bonke abantu ababalandeli bomculo kaMaskandi, ngoba ngeke ngisho ukuthi abalandeli bami
ngoba mina nginzala abantu, ngumama wabantu bonke. Njengoba uzwa kuthiwa la mother of all, kusho umama wabantu bonke. So njengoba singomama somama babantu bonke. Abalandeli babanye babalandeli bami. Abalaleleke emakhaya khona umuntu othanda uculeze nakumina ngizofika ngimsize. No, ngiyabonga kakhulu mama, ngiyabona iciwe. Kwathi uphiwe nje ma, hayi maningi amakhono la kuwena. Siyabonga kakhulu ma ngesikhathi sakho. Thank you so much. No, babukeli siyabonga kakhulu bafowethu People's Park lapho Mother of All Festive Maskandi bafowethu. Sazi soqhamuka kwiKaya Media.